Gulukudu sanibonani nonke ke uphi nakuphi umuntu la ekhona khona bonke abantu abazi uDr.Spikili wakwaNdlovu nabantu abangamazi futhi uDr.Spikili nama-subscribers nabo bonke nje kuphi nakuphi umuntu la ekhona khona uyabingelelwa namhlanje kule video. Usedurban kwamhlaba uyalingana, useThekwini, ukuphi usempangeni, usemangozi, usemtubatuba, whatever, Potchefstroom, Cape Town noma kuphi. Uyanibingelela namhlanje uDr.Spikili la uthi sanibonani nonke, nawe sawubona. Ngibingelela nje ngilapha kwamhlaba uyalingana, ngisekhaya futhi la ngisebenzela khona, la ngibingelela khona. Namhlanje ke sesikhona futhi kule channel kaDr.Spikili. Sizothi ke kubantu ke njengoba ngihlezi ngisho sonke isikhathi ngithi uma kuzobonakala nje kule channel kwenziwa ivideo, isikhathi esiningi isuke vele kunabantu esuke bemfonile uDr.Spikili, isuke kunabantu esuke beshilo uDr.Spikili ukuthi cha, kukhona into ebaxakile noma kukhona esuke bakudingile abantu, bese sisuka lapho siyavela. Hlezi ngisho ke kubantu ngithi cha, kule channel asikhulumi ke la kule channel ngeinganekwane, asikhulumi futhi ngezinto esingazazi kule channel. Sikhuluma ngezinto okuyokuthi noma nawe ungafika la ekhaya noma ungafika kuDr.Spikili uyofike lezo zinto uyithole zikhona njengoba zishiwo. Asizikhulumeli kona kokwethu esikuthandayo, sikhuluma into esiyaziya, njengoba ke ngiye ngisho kubantu ngithi mina ngudokotela khona osehambe ibanga elide kulo msebenzi. Usethe ukuhamba ibanga esethe ukwelulela. Bayaqonda abantu mangithi osehamba ibanga elide uthi ngisho ukuthini, ngisho ukuthi udokotela lona okungesiyo udokotela ofufusayo noma ke usanda kufika kule department yalo msebenzi wobudokotela besintu. Cha ke namuhla ke nje ngoba abantu bazi ukuthi la ekhaya vele nje abantu sabenzela umusa, sathi sibenzela ispecial sakhona, khathala bona abantu ngoba ispecial esithatha inyanga yonke. Akujwayelekile ispecial sithatha inyanga yonke, kuye kube nalezo insukwana nje lezo noma iviki elilodwa noma nini kuthiwa hayi kunespecial esikhona, ngoba isuke lapho inhloso ukuthi kusizakala abantu nabantu esuke bengenawo amandla, ngoba abantu amandla abanawo futhi abantu abaningi njengamanje ba-up and down, bacinga usizo abalitholi. Ingakho ke kugcine kuze kuvela amathuba njenganalawo, balifuna abantu usizo bangalitholi. Into leyo okudala yenzeka kusukela emandulo, abanye beze befe nje, abanye bafele ngisho ezandleni zodokotela bezama kodwa bona ukuthi bayafuna ukusizakala, injalo bagcine bekhathala endleleni. Sithi ke namhlanje ke njengoba ke sithi special sasekhona, kodwa khona cha impela mangibheka ngathi sesizovalwa manje, sesizobuyela nathi endaweni efanele. Khamba kahle kakhulu futhi ngoba siqalile nje ukusebenza, sisebenzisana kahle nabantu esisebenza nabo, futhi ke nje siphethene kahle, khamba kahle, ayikho inkinga nencane inkinga akukho esinakho kuyinkinga, esikakaboni ukuphi. Namuhla ke ngithintwe ngabantu la, bathi abantu cha bona bafisa ukwazi ukuthi yini into enginayo la. Bathi Dr.Spikili yini into onayo la engakwazi ukuthi masinyane isheshe isinikeze ukunyakaza ngoba sisidakhile. Abanye bathi abanazo imali,
zokuthi bazothatha iphakamiso njengoba kwaziwa la ekhaya ukuthi kakhulukazi sisebenza umsebenzi wokuthi siphakamise abantu siphumelelise abantu. Yize kuningi esikwenzayo la ekhaya ngoba thina la ekhaya umsebenzi wethu siyaxazulula inkinga umuntu esuke ebhekene nayo. Noma ngabe inkinga yakho isemoyeni senhlizweni yakho khona ukuphethe kabi ofisa ukwedlula ukakudlulele, senza lo msebenzi lo ukuthi sifike sibone ukuthi inkinga yakho ikanjani mase sisuka lapho seyixazulula. Noma ngabe mhlambe kukhona izinto zakho ezivalekile, siyakhona ukuthi sivule izinto zakho ngaleyo ndlela leyo, sithole leso sikhiya leso kumele sivule ngaso into zakho zivuleke na uphile kahle njengabanye abantu. Noma ngabe ugula enyameni ke asigcini ngokuthi siyaphakamisa kuphela, ngoba umphakamisa kanjani umuntu egula? Siyabalapha nje abantu enyameni makuthiwa inyama yabo ibuthakathaka noma banezifo ehlukahlukene ngokuhlukahlukana kwazo lezo zifo, siyakhona ukuzikhipha kubantu. Kodwa-ke manje-ke namhlanje abantu bangibuzile ukuthi yini engiyiphethe engakwazi ukuthi ibe ibasiza basahlela, ngoba abanye bafikile impela la bafike bathi badinga iphakamiso, bathola-ke imininingwane yakhona ukuthi iphakamiso zihamba kanje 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 kanje, base bethi kodwa-ke cha, bafuna into yokuthi-ke okwamanje into esheshayo ukuthi umuntu ekwazi ukuthi imkhiphe eyinkingeni, ngoba kakhulu abanye abantu abasenendaba nokuthi bayagula, kodwa into abayifunayo bafuna nje ukuphumelela, bafuna ukuphila, bakhona ukondla imindeni yabo. Base bebuza ukuthi yini ke ikhona engakwazi ukuthi ibe ibasiza. Kunento ke la esiyisebenzisayo la all in one esisibiza ngokuthi ivulandlela. Kunomuthi la esiubiza ngokuthi ivulandlela oyi all in one. Lo muthi ke uphethe izinto eziningi ezehlukahlukene okwazi ukuyilungisa uwodwa, okuthiwa ivulandlela. 1 uma kuthiwa unezitha uyakhona ukuxazulula ivulandlela. 2 uma kuthiwa izinto zakho zivalekile azilungi, awuphumelele intweni oyifisayo, ivulandlela lizokuvulela lokho. Uhlushwa imoya emibi, ivulandlela lofika lixoshele imoya emibi. Unezichitho, ivulandlela lofika lisuse yonke leyo nto leyo. Umsebenzi awuthuli, ivulandlela lizokwazi futhi ukuthi likuphumelelise kulokho. Unebhizinisi alimove, ivulandlela lizokwazi ukuxazulula yonke leyo nto leyo. Ibhizinisi lakho likhona ukuthi liperforme kangcono, liphakame liye phezulu. Nezinto eziningi ke nokunye ke ngikuchaze la okulungiswa ivulandlela usuke usenhlizweni yakho, ngoba ivulandlela umuthi lona okukhona ukutshela ukuthi wena uxako ukuthi nokuthi uzwa wena ukuthi kodwa indlela wakhiwe ngawakho ukuthi all in one, bese uyakwazi ukuthi utshele ukuthi mina into engiyidingayo ivulandlela ngidinga lokhu nalokhu, ngidinga uvule lokhu nalokhu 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 nalokhu, bese-ke ziyaduma. Iyona nto ke leyo ke engiyilungisela abantu ke laba abantu abathi cha impela bona basafisa ukuhamba ibanga elide nani nokulungisa into zabo, kodwa ke bafuna into especial nje engajulile ngokwendleko ukuthi bakwazi ukuthi bayithole, engabenzela ukuthi kube lula izinto zabo, ngoba ke ngaso sonke isikhathi sihlezi sibacabangela ngabantu ukuthi abantu bacabanga kanje. So ke sithi ke into esinayo ke iyo leyo ke ivulandlela, iyona nto leyo abantu isikhathi esiningi abahamba la ekhaya babaphephele kulona, bathole lona, bekwazi ukuthi bekhone ukuthi uhleleke izinto zabo. Ilokho nje uningi kakhulu ke la ekhaya lana ke isikhathi esiningi ngiyithande ukuthi umuntu mangabe efika sifike simhlole. Kubalulekile lokho ukuthi simhlole sibone ukuthi inkinga yakhe ime kanjani, noma khona ke makuthiwa uhluphekile noma uxakekile yini lenza ukuthi ahlupheke, noma kuthiwa uyagula siyakhona ke nokumhlolela umuntu ekude. Kunjalo nje kuyenzeka konke lokho. Bese ke siyaqhubeka ke nezinhlelo zonke, kumele ukuthi sisebenze nemigomo
inkomo okumele sisebenzele phezu kwayo. Yilokho nje uningi kakhulu namhlanje engiza nakho kubantu. Indaba enkulu isendabeni yevulandlela namhlanje, ngaphandle nje kwendaba special vele sesiyakhona emaphethelweni sekusetshenziswa kakhulu ngaso, sesiyekupheleni naso manje. Yilokho nje inamba zika Dr. Spikili 071 106 9603 071 106 9603 inamba lezo Dr. Spikili atholakala kuzona. Ama directions eza la kwaNdlovu la kwaMhlaba uyalingana vele ke kuyaziwa useGoli Wanderers uvele Wanderers ezikuthatha imoto futhi yakwaMhlaba uyalingana mawela eJozini and then wakafika khona indawo tuyisebhambana wakafika eBhambana eMathayi and then suka kuphi koThekwini kuphi nakhona lapho ibamba lapho wamsiye imoto ezala nasemarenkeni nje ewonke makuthiwa usagibela amatekisi usebenzisa i-public transport ulula mawuthi yakwaMhlaba uyalingana. Akekho umuntu ongazi ukuthi kaMhlaba uyalingana uhamba uyowela eJozini uhambe straight uzuyofika ke bese uba mkhulu uMhlaba uyalingana toti uqala nje from Hluhluwe kuze Mkhuze eJozini yini kuze ngala bese uyakwazi vele sokuqale khona nje nendawo yakhona uyayibonela nawe noma uhamba khona ukuthi la vele sengikamhlaba uyalingana manje sengiphakathi bese kuba indawo enkulu ehamba ukukhathala yona lapho okugcwele khona odokotela besintu nezinto eziningi namakhambi esintu kuthiwa ke kakhubalo lembiwe egcekeni kukancane ke ukuthi ke ungahlale ungayitholi into oyidingayo uma usuze wafika la. Yilokho nje uningi kakhulu ke injalo indaba bese wehla emathayini ke mangabe wedlula eJozini uza kaMhlaba uyalingana. Mawehla emathayini kusuke sekuseduze kwaNdlovu mangabe futhi udinga uhlangatshezwa siyakuhlangabeza siyathumela nje esuke bakhona la ekhaya beze bezokuthatha lapho osuke ukhona khona. Injalo nje indaba ziningi kakhulu ke siyabanxusa impela abantu ukuthi cha abayisupport ke le channel ka Dr. Spikili ngokuthi basubscribe ukuze phela ingacindezela amanye ama-channel engadlala amanye ama-channel yona. Angicabanga ukuthi abantu bangabe bayakuthanda ukuthi kwenjalo. Yilokho nje uningi kakhulu. Bye-bye. Ngicela ukuthi nibambe evidweni elandelayo. Ngiyabonga.